Ngibonge kakhulu indlela ophathe ngayo uhlelo. Ngibonge kuba khona koNdabezitha amakhosi ethu. Ngibonge abaholi esinabo la, ngeke ngibabize ngamagama kade bebizwe, akekho ongamazi manje ukuthi ubani lo, ubani lo, ubani. Ngibonge kakhulu abalaphi bendabuko abakanye nathi osingayo. Ngibonge abefundisi okuyibona abasilungiselela indlela yokungena lephezulu, ngoba khona abanye banezono kakhulu. Ngibonge bonke nje abakhona bakwethu, ngoba sonke besisike sabizwa kwathiwa khona osibanibani nosibanibani nosibanibani. Ebese ngixolisa-ke ngoba njengoba isikhathi sesize safika la, imina lo libazise lo mhlangano. Ulibazise kanjani? BengiseSwazini kufika intathakusa, bengingakwazi ukungayi eSwazini ngoba ngangimenywe mongameli, esengithi mongameli ya mongameli, yabo labantu okuthiwa o-president, ubuzibuza nje ukuthi into ethisha ukuthini leyo president. Yayizama ukwehlisa isithunzi samakhosi, kuthiwa kuvela umuntu ozobizwa ngelinye igama nje lingazi ungeke nawe ulisho ukuthi isho ukuthini upresident. Hayi babu, ngiyaxolisa, bengibenywe inkosi yamaSwati. Kwasho ukuthi angikwazi ukuzihlukanisa phakathi. Ngagijima ngaya khona-ke, ngathi ngothi uma ngiqeda ngishiye nje kungakadliwe, sathi kuyindlala, ngathi no, ngijahe eGoli. Uma ngifika la ngifika sekusa manje, kuba bengingazange ngilale, ngabe ngiyezela nje la, ngibona nami ngikhuphazela nje, kwathiwa ngithi ukulala mbijana. So ngiyaxolisa kakhulu ukuthi isikhathi sanamhlanje imina engisithuthile sazafika le. Ngikusho lokhu-ke ngoba kukhona abantu abadala okufanele ukuthi bathole into edliwayo njalo njalo. Manje uyasazi-ke uma sesihlangene kanje siyakhohlwa yilokho, sicabanga ukuthi sibasha sonke, kanti hhayi, khona sebebadala bandla osekufanele ukubedla njalo nje. Angizukuba mude kakhulu noma ngizosho izinto engizobe ngikhumbuza nje ukuthi sisho ukuthini nokuthi lokho kwenzekile kusho ukuthini. Ngifuna nje ningasho ukuthi awu laba bantu basiqalisise ku-late noise, isono sami leso, ngoba ngithe no, ngiyafisa ukuthi ngibe khona ngezizathu ey'balulekile, mhlawumbe ngizoziqabuqa. Angibongeke bandla, ngibongele nje ukuthi ukuba khona kwethu la namhlanje kuyinto ebaluleke kakhulu, ikakhulukazi sekunesikhathi singekho la eGoli kuzokhuluma. Into enhle-ke namhlanje akubona abaseGoli kuphela, bayiningi abakhona, kodwa baqhamuka kuzo zonke iy'ndawo. Kuyinto-ke engqayizivele efana nale okufanele ukuthi sonke siyibuke, ebese sithi kazi lo mkhonto sizowenza yini ube yilento oyiyo, ngoba ngesinye isikhathi imikhonto ayifani. Khona umkhonto othuntu obuthuntu ungakwazi ukugwaza khona, kwesinye isikhathi umkhontshwana omncenyana nje ungathi noma ungigwazile ungezwakali lutho. Khona le mkhonto isika kodwa isijula ecijile, lapho-ke Okudla khona umkhonto. Ngesinye isikhathi ungathi uhamba nomkhonto kanti umuntu uphethe umkhonto uphukile. Kodwa uyagwaza kwebhahla. Ugwaza usale ugwazwa abantu. Sifuna umkhonto oqinile nje othe ngqi. Ocijile onokudla kuye kuthiwa unokudla umkhonto. Kusuke kusho ukuthi-ke umkhonto lo ungena ngempela. Akona umkhontana omncane nje olishudlu le ungagwazi ngisho ithuba. Ngifuna ukubonga kakhulu ucomrade wethu emkhontweni uKhehlelezi lensizwa insizwa lephakathi kweyinsizwa mhlawumbe uma sengikhulume kancane nje ngani ngiyofuna ukusho lapho kuyena ukuthi uyini uma ubuka khona into oyibukayo la emhlabeni khona abanye abantu ababuka isibuko nje angasazi ukuthi sinjani ungamazi ukuthi unjani lo muntu abantu ke baye bazibeke obala baziwe ngezenzo ngisho lokhu ngoba ngisho laba esimamukela namhlanje omunye wemisebenzi yabo ukusondeza abanye abantu ababaziyo babatshele nje iqiniso ukuthi sifuna izwe labantu abamnyama libuyele esizweni sethu into yethu leyo singakusho lokho ngomlomo kodwa sibe singakwenzi siyezwana singasho ukuthi sifuna abantu sifuna u-2/3 kodwa singaze si-organize noyedwa nje noyedwa nje khona abanye bethu asebeguga manje abazi ukuthi umuntu sasiba-organize nesabafica bekwamanye amaqembu siyithathe simlethe ngala njani ngizama nje ukusho ukuthi lokhu kuwumsebenzi wethu sonke sase simncoma umuntu kuqala ofika athi nali ilungu lizo-organize ngili-organizile uma ngase ngithi yasibalwe la ukuthi bangabake beza nomuntu angiboni ukhona ongaphakamisa kathi mina ngalethu uzubani bani ngamanye amagama isifundo lesi isifundo lesi mhlawumbe omunye umuntu bengathi awu sesingaze sisiyomukela abantu bakhe hawu bayijoyinele nje kodwa lento isho isifundo ukuthi yinto okufanele basiyenze uma unomngani khuluma naye ukuthi woza mngani wami uma unabantu osubazalile beyizingane organize ngoba iy'ngane nazo ziyabhimba ngesinye isikhathi ngithi hhayi ba hayi baba mina ngifunani sebeke basho nje la kumina ungashiya i-ANC abezwanga nokuthi ngathi angiyishiyi ngoba balaleli bahlale nje befuna into abayithandayo kuphela abayilaleli yonke into ngifuna ukubonga lensizwa and lensizwa ikhuthele mhlawumbe abanye bayazi ikhuthele ilihamba lonke lelizwe iyakhuluma iya-organizer yile nto ke esikhuluma ngayo ubona abantu befika ubonile ukuthi bebebaningi kangakanani angibazi njalo babalanga bangaki ngatshelwa wuye ukuthi bebebangaki kodwa amashumi ngamashumi ile nto esiyifunayo ukuze sithathe izwe lobabamkhulu ngoba uma nginothando lokuthi sithathe izwe kodwa ngingenzi lutho ekuheheni abantu ukuthi basondele kusho ukuthi ngikhona nje uyayibona nje bona nje nje uyayibona ubani umuntu owayazi ukuthi ngelinye ilanga ngelinye ilanga lenhlobo Yo comrade, iyoke ifike nje, ifike iyinqwaba, ifike nje ibe yinqwaba othando, phethe amaphepha ashayinile, ngiyi-ANC manje. Anikhali mangisho njalo, bathi ngumkhonto wesizwe manje, ngila lensizwa kuyenze ilethe isifundo okufanele sisifunde, ukuthi uma usenhlanganweni kufanele ukuthi ukhulume nabangakabibikho enhlanganweni ukuthi beze la emkhontweni esizwe. Ke kubaluleke kakhulu, ayifani namanye amaqembu la kuhlale kukhulunywa ngawo, ongazi ukuthi kaze ameleni. Maningi nje akuye ukuthi uma kuthiwa kuyovotwa manje, ubabone nabo befaka into zabo nemibala yabo lapha, kodwa ukuthi bameleni, basho ukuthini, ngeke bakutshele. Umkhonto wesizwe uyakhuluma, uyakhuluma ukuthi umuntu omnyama akanikwe izwe lakhe. Eminyakeni eminingi abacindezela bakaze bathi ayisesikhathele ukunicindezela manje, thathani izwe lenu. Akukho, kuyasetshenzela futhi kufanele ukuthi uzimisele. Baningi abantu abamnyama abadlule emhlabeni, abasemathuneni befela thina. Uma singakwazi ukubona lokho, ukuthi sinomsebenzi omkhulu wokuthi izizukulwane zethu akube yizo ezizokhuphula amandla nokuhlonipheka nokubusa umuntu omnyama. Inkinga esinayo, sithanda ukuthi kulungile, abanye abayenze, mina ngizobukela nje, kodwa kusizwa wena futhi. Sinomlando esingawuxoxi obala nje thina abantu abamnyama, ukuthi sakha umbutho okuqala kwakuthiwa i-ANC, eyaba neyimanga abacindezeli baholi bethu, babahlalisa ejele iminyaka ngeminyaka. Bangena abanye bengamabhungu, babuya baphuma sebengamakhehla, behluphekela thina, befela thina. Umuntu owaboshwa qala baba babili, Mandela, maye eqale ukwakha umbutho wesizwe obizwa, owawubizwa kuthiwa umkhonto. Leli gama elithi umkhonto lisho lukhulu, ingakho noma ngabe ungalazi ukuthi liqhamukaphi, liyakutshena nje ukuthi enye into umkhonto. Umkhonto wawuphathwa wokhokho nobaba belwa izimpi, balwa nabelungu, babulala inqwaba. Ngamanye amagama akhulunywa umkhonto, uma umuntu omnyama awukwazi ungathinteki. Kodwa ukuba sathi le nhlangano yethu, mhlawumbe kuthiwani konje lamagama amakhulu, democratic something something, bayathanda phela ifundiso, nathi sesisho njalo, democratic society, democratic. Ayikho naleyo democracy, ngoba uma uthi ukhuluma ngedemocracy, ngabe sinayo nathi le democracy, ngabe sihlupheki. Siyahlupheka thina sinayo idemocracy, kodwa siye sicabanga ukuthi sinayo. Obhuti nje nosisi abakwazi ukupitiza, hey, uma sebekupitiza la This is a democratic country. What's wrong with you? Hey, kazi democratic isho ukuthini? Thina-ke sithi umkhondo wesizwe. Uyabona uma ususho njalo khuluma ngesikhala, khuluma ngesizwe. Ithi-ke lapho ingakho nje uyazizela baze bayisho labo mkhonto bathi asimenywa asirecruitwa siyazizela ngoba ikhuluma ngathi-ke thina abantu abamnyama uma ungayizwa kusho ukuthi udukile ufana nalabantu abangazi ukuthi umkhonto yini noma ngabe ngiwubiza ngokuthi ilirumo lasitshaba uyalizwa ukuthi lithini ilirumo lasitshaba mkhonto wesizwe ithi lapho ungenza kanjani ujoyine enye into ongayazi ukuthi yini okuthiwa i-democratic society something something impela nawe nje kumele uhlale nje kuze kushone ilanga kuse ukuthi ngikuhlela ngedemocracy Hey, maya babo. Yabuhlungu indaba. Le nsizwa ke le nsizwa le le elethe ama comrade namhlanje kuzokwandisa labantu okufanele bavote bavote sithole izwe lethu waba ngokuqala ngemva kuba kube khona isimemezelo sokumema abantu endlini yakhe ukuthi asisondeleni nali kusasa lethu. I'm sure bazokhumbula ababekhona wawubizele kwenye indawo lapha ngaseThekwini okuthiwa kuseVerelen. Wabonisa ukuzwa kwakhe nokubona kwakhe nokukhuthala kwakhe ukuthi nali ikusasa lendlu emnyama. Khona abaningi abathi wenzani ke manje bamsho ngamagama ngamagama sinaleso sifo sokuthi umuntu uma enza into enhle thina bese simpha amagama akazange akazange akhathale hayi ukuthi wayengezwa ukuthi bathini wayezwa nje bemtshela ukuthi awu ukhethelezi yini yona le hmm? Sahamba indawo eziningi naye sisebenza. Washo wathi no, ngeke mina ngikhathaliswe ukukhuluma kwabantu. Ngiyazi ukuthi ngifuna ukwenzani. Ngemva kwalokho umthole kulo lonke lelizwe. Lonke leli akukho la ngithola khona noma ngabe useKapa ukhona yonke indawo ekhuluma nabantu wayesethi-ke ngoba naye uyinyanga akakhulume nozakwabo kanti futhi uwumfundisi ukholiwe Uyayibona le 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 mixture yokuhlangana. Uyayibona? Because asixabene. Abelungu abafunda ukuthi abazifundisa ukuthi kufanele baseyane nje. Akusho ukuthi uma uyinyanga awusomuntu. Akusho ukuthi uma umfundisi awusomuntu. Siyinto eyodwa. Enye isizathu eyabangela ukuthi sihlukaniswe kuthiwe uyikholo wena uyongena ezulwini wena ngoba umhedeni uyosha emlilweni yekhiwa ayingekho akuyona into ephuma kithi thina abantu abamnyama leyo yafika nabafiki ngoba befisa ukuthi siyeke izinto zethu sinake izinto zabo yasingena-ke leyo nto yaze yangena emkantsheni hhayi nje emzimbeni noma egazini emkantsheni siyayithamba yangena ngaphakathi kufuneka sizondane nje thina Abantu bakithi sebefikele lapha bathi khona asikuyeke lokho asihlanganeni hlangana indlu emnyama. Hlupheka nje ngoba nakhu ilanga selishonile, nami ngishilo ukuthi kufanele ukuthi abantu abadala sebelambile, mhlawumbe nami ngoba sengimdadlana nje ngilamba lambile. Lo mzabalazo esiwuphetheyo manje kuyoba enye into uma ungaphinde uqhamuke ngenye indlela. Ngiye ngicabanga ukuthi lo owokugcina, ngoba manje sesiyakwazi ukuxoxa nokubonana nokubona ukuthi kubalulekile ukuthi sihlangane, sibumbane, sibe imbumba ukuze sivikele indlu emnyama, because akekho osivikele. Asizondi muntu thina abantu abamnyama, sikwazi kahle lokhu, sinomusa. Ingakho nabafika bezohlala la azange sithi ungahlali la, sathi hlalani nibe kanye nathi, kodwa kwase kwayiza ukuthi bayeqa-ke manje sebesiphuca ukuphila kwethu. Kufanele sikuvikele ukuphila kwethu. Ngijabula kakhulu-ke, bengithi nje kuleli phuzu angincome lensizwa eyenze into eyisibonelo, kufanele uba siyibonele sisonke. NgesiZulu sasiye sithi ayikho insizwa engaqonywa intombi ingazange yeshele. Ayiqomi intombi ingazange yeshele, ikusukela ithi bhuti ngiyakubona muhle kanjani, ngithanda nkosi yami. Awukazi ukuzwe lo. Abakaze babe khona, balethwe lesi simo esikhona sabelungu. Yebo, ngiyakuphikisa. Uthi umlungu uyancana nje ukuthi sorry, I love you, you know. Asikusho lokho thina. Awuzuza intombi isho njalo. Intombi ngesintu iyephuka, iphukela insizwa, ayitsheni, ivele iyephukela. Ngamanye amagama kunendlela othi noma uhamba uthi awuyangibuka kangaka le ntombi, awukazi uyizwe eshela ithi sorry, I love you. Wakwezwa ayikho leyo nto, uyakuthendana, because thina sinesimilo lesi esingasekho, lesi esingasasekho safakwa abacindezeli ukuthi sizondane, sibulalane, senze konke nje. Ngifisa ukuthi uma uyithi uyithande, uzithande nje, wazi ukuthi yimi lo, ube nomusa, ungabi nolaka, ube nesihe, ungancintshani. Yithi-ke la, uyabona ngenkathi kusaphethe amakhosi wayengekho umuntu obulala omunye umuntu kungonakele lutho, wayengekho umuntu ontshontshayo, yayingekho amadoda abamba abantu besifazane bababhudukeze, yayingekho. Wawuhamba ebusuku kuze kuse, uma uhlangana nomuntu ujabule ukuthi awu sengizwa ilwane ngeke sangithola. Namhlanje bakutshena kahle abantu ukuthi uma kuza umuntu baleka casha, ngoba akazi noma isigebengu yini, ngoba izoselo nakala. Sifuna ukubuyela lapha le nto le okwathiwa kukhona abantu abawo president, yayisusa amakhosi kuzane ukulahla umuntu okuzothiwa ozobekwa kuthiwe uyena ophethe bonke abantu, ngisho isilima makuthiwa hayi winile sezoziphatha engazi nix. Abanikazi bokuphatha abantu, amakhosi bendawo, benziwa nje izinto engekho nje. Khona ngegama lokho okuthe ngokuhamba kwesikhathi kwakhipha isithunzi ngisho emakhosini ngoba athukwa abelungu. Umantshi ufuna inkosi uma ihlangana naye ikhumula isigqoko ithi nkosi, isho umuntu ofunda umthetho kuphela ongaziniksi, kodwa imbize ngenkosi, yena eyinkosi. Abelungu ababenza lokho. Kufuneke sibuyele esikhundleni sethu. Asingayithathi kancane leyo nto sithi hayi abanye abantu nje, eyethu sonke. Kufanele sizikhulule njengoba umkhonto ubusukhona, sase sibakhona okhethweni. Babonile ukuthi salithatha izwe, bantshontsha ilokhuzana amandla ethu, lokho esasithi sasikhethile sithi yithi la. Bakhetha nje yonke into, basidlakadla, basidlakadla. Inkohlakalo-ke, labantu abaphila inkohlakalo labo abangafani nathi, asikwazi ukuyekela leyo nto iziphinde kwesibili. Namanje icala lisaqhubeka ngoba bazama ukuchitha isikhathi ukuthi icala lingathethwa ngoba lizobehlula, ngoba sawina. Akufanele ke siyikhohlise ukuthi hayi Nkosi yami, uNkulunkulu akasithandi. UNkulunkulu ayilokhu asithanda nje, akazange asithande. Yitho kufanele ukuthi sithi senzani manje. Lesenzo ke senziwa lensizwa iyabonisa ukuthi uma induku ungenazo, hamba uyozigawula ehlathini ube nazo. Awazi ukuthi uzokushaya kodwa uphethe induku, kodwa induku nansi ehlathini. Ingayizivele le ukuthi kuze abantu abaningi ngesikhathi esisodwa bathi siyajoyina, ngoba ukhulumile nathi njengensizwa eshela intombi. Ngeke intombi kushele ngoba uvele kufuka ibuke nje, mose uqeda ukubuza uhambe uye ekhaya uthi ngibonile. Kufanele ukuthi mntanethu ngiyakuthanda, ngikuthanda impela, ngifuna uyophekela ugogo, ngifuna uyophekela umama ekhaya. Akuzwe ukuthi uyakhuluma nje, khuluma indaba ezwakalayo. Uma ufika uma nje uma nje omunye ageza geza geza abe muhle, bese kufika emapheko entombi. Intombi yamali ukuthi kwenzani, uyahlanyela. Uyayibona into engisho? Ake ngisho nje into ehlekisayo kulaba bantu, njengoba laba njengathi nje la sigcwele nabanye, ungathola ukuthi kukhona okulokhu ajoyina, akazajoyine ngisho, akazajoyinise ngisho ingane, kodwa ukhona, akakwazi nokuthi nje uma ukwiphi party. Manje umuntu hayi ukuphathini, joyina le yami, into elula kangako hayi khona, kodwa ukhona naye uhamba nathi, kodwa awugeleze noyedwa umuntu lo. Uyakufana nesishimane lo, sikhona phela nazo ishimane, sihamba nazo. Uze ubone ngesinye isikhathi uma ebona ukuthi lo sisi lo kuzokuthiwa hey umbambe ngakani, because akakwazanga ukukhuluma. Uma singazazi thina siyiqhenye ngokuthina, siyohlupheka njalo nje, njalo nje. Siyoze sithi noma sifika le phezulu sijeziswe, kuthiwa wawenzani yonke le minyaka, uzube ikhehla nje, uzube isalukazi nje, wawenzani dololo. Into okufanele basazi ukuthi sithathelwe yona thina, sasithathelwa isithunzi sethu nomhlaba wethu neyonke nje into. Nizokhumbula, ngifisa nje ukusho lokhu ngoba isikhathi asisincane or sincane, whatever. Ngenkathi umkhonto wesizwe uvela Uqhamuka ukuthi uzomela isizwe esimnyama. Kunezinto esazisho ikakhulukazi ngenkathi sikhankasa esingakwazi ukushoko uma kungakhankaswa, ngoba uma kungasakhankaswa akufani nangenkathi kukhankaswa. Funa nizwe kahle lento. Ngenkathi sithi ngeke abelungu baqhubeke basiphathe, sifuna ukulithatha izwe lethu siziphathele lona, sasho izinto eziningi okwakufanele ukuthi umuntu omnyama ayizwisisise abe sekwazi ukutshela nabanye. Sathi amakhosi aphucwa ukuphatha izwe, ibona abanikazi bezwe, ibona futhi abalwa izimpi kuqala bevikela izwe, ngoba babe namandla, abantu bebalalela uma bebathuma ukuthi yenzani lokhu nalokhu. Abelungu base bethi amakhosi awayekiswe ukuphatha izwe, izwe aliphathwe abelungu okuthiwa bafunde umthetho, omantshi kube yibona abatshena amakhosi, babewaphoqa kangangokuthi babewaphoqa nokuthi uma kuhlangana nephoyisa okanye imantshi ihamba ngehhashi, kuthiwe wena noma uyinkosi kufanele ukuthi ukhuleke ukuthi nkosi khumula isigqoko, umantshi agqigqizele ngehhashi adlule. Uthi uma kukhona into eyonile eyonakele kube uyena okubiza azothetha icala akugwebe, bakha namajele. Bamenza ukuthi umuntu omnyama oyinkosi asabe ijaji, ngoba ijaji linamaphoyisa, linomantshi, linakho konke, uyejele sesatshiswa. Ingakho-ke bathi uma sisusa amakhosi, ubani sizothi uyena onamandla? Kulapho kuqhamuka khona lo muntu okuthiwa upresident, igama elingasho lutho, ngoba ngisho iziphukuphuku nje ziba opresident, phukuphuku zangempela eyikwazi ukufihla imali elokhuzeni. No, ngikhuluma iqiniso. Uthi kithina sonke njengoba sekukhona umuntu wakwafihla imali yakhe Mantalanzi, mhla ngangizwa ngendaba leyo. Umuntu oqale ngimbone ngo-C umuntu obekuthiwa president. Akunjalo? Akusho mina, kusho izenzo. Ngoba phela kuwona amanga ngiqamba. Yatholakala imali eMantalanzini. Icala namanje alikathethwa. Kodwa umuntu otholakale ecosha uswidi nje, boshwa izandla ney'nyawo. Uyabona ke isithunzi somuntu omnyama sasuswa kanjalo. Ngisafisa kuphela ngoba ngihamba ngala neyiqhwiqhwiqhwi neyifundiso noma zikhona nangala, akangitshena omunye ukuthi le nto kuthiwe upresident isho ukuthini, yayichaza ukuthini to president ozophatha izwe lonke, eqhamukaphi? Kwaphela khona amakhosi eyigaba ehlukene, khona oking, khona amakhosi, khona iy'nduna. Yini lenza ukuthi kuyekwe konke lokho kuthiwe kufuneka upresident noma ubani nje okhethwe yiningi, umuntu ongenasihe? Uma if uthatha amakhosi, abantu abaxabisile ayabathanda, ayabahlonipha. Ayabasiza, enza ukuthi kungabi khona ubugebengu. Indlela yethu leyo yokuphatha izwe nokuphatha, ngoba izwe usho yonke into ekhona, umuntu ney'lwane nomhlaba wonke. Sayiphucwa, wayesingayifuni ukuthi siyibuyisele kithi, kube yithi esizothi amakhosi akube yiwona azoba nezwi ukuthi umhlaba sizowuphatha kanjani, abantu sizobaphatha kanjani, ngoba kufuneka kubona abantu sizobondla kanjani. Ngesikhathi sethu wayengekho umuntu olamba zafa, namhlanje baningi ababulawa indlala. Kunento okuthiwa umongameli ungamele thina sonke, usengamele le nto. Ngisho ukuthi nesizukulwane esizayo kufanele besazi ukuthi asibuyisele into yethu endaweni yayo, kube yithina esiphethe izwe, kube yithina esiphethe umcebo wethu, kube yithina esinemincele yethu esiyaziyo thina. Uma sesiyeke ukukhankasa, kwase kuba khona abantu abathi, hawu, uyabona sebewakhohliwe amakhosi, abasasho lutho ngawo manje. Angithi besilungiselela njengoba sasisho nje, namanje silungiselela kakhulu ukuthi uma kufika isikhathi sokhetho sifuna ukulithatha izwe, senze lento ke sisho, kube khona indlu yokumkani phezulu, kube khona indlu yamakhosi, ebese amakhosi nathi ke thina bantu, right, sithi ke njengoba sesiliphethe izwe, laba abazokhethwa ukuthi baye ePhalamende abangaziphathi, abaphathwe yithi, siholwa amakhosi. Bangasuki la bathi uma benikezwa amandla sephalamende. Angisho kuwe mfana kithi, khuluma nje iqiniso njengoba linjalo. Uma sebesephalamende bacabanga ukuthi bona sebephethe izwe, sebephethe yonke into. Kufanele ukuthi kube yithi thina bantu banikazi bezwe esikhuluma namakhosi, amakhosi abese ethi esehlangene no king sebeshilo, baxoxa nathi lapho lapho kuhlala khona amakhosi, sivumelane, ebese sithatha izivumelwano zethu siyozinika abasephalamende ukuthi sizosiza-ke nisiphathele lokhu nalokhu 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 ngale ndlela nale ndlela nale ndlela. Yithi phela abaphethe izwe, ake ngitshene nje into eningayijwayele, kuhlale kuthiwe kunento lapho imali kahulumeni, imali eqhamuka njalo, uhulumeni ufanele ayisebenzise, angithi? Kodwa sihlezi lapha nje, akekho ngathi usake wanqanda konakala kudliwe imali yethu, ngoba sikho ndawo sibhalwe ndawo. Kunensizwa lapha eIndia yaseThekwini, bekuthiwa ubani konje igama layo, sandishona nje, Pravin Gordhan, wathengisa amabhanoyi ethu, wathengisa yonke inhlobo yendoda, wayipha abelungu ukuthi babe ney'nkampani ey'nkulu, bethengisa izinto zethu. Abantu bakahulumeni baphathele thina, kodwa thina asinaki loyo nto. Sifuna ukuqeda lokho-ke, kube yithi esiphethe, yithi esishaya umthetho. Amakhosi awabuyele esikhundleni sabo, sithunzi. Asisho ukuthi ngalokho akuphela uhulumeni, no. Ukuze wonke umuntu ahloniphe, kufanele inhlonipho iqhamuke phezulu njengoba yayinjalo ekuqaleni. Ngizokhumbula ngagxilanga la ngenkathi sisayisho namanje leyo nto, siqhamuka siwumkhonto, sathi laba esikhuluma ngabo namhlanje njengoba befike ngobuningi, abalaphi bemvelo, sathi sizoyivala lento yokuthi banganikezwa ithuba nendlela yokuthi bazosebenza kanjani. Into abalapha ngayo eyayilapho khokho namhlanje sasilapha, kungashiwo ukuthi ayikho, ayisho lutho. Sathi kuzokuphela ukuthi iy'nyanga ezinye zibonakale zihleli emgwaqweni, zihleli phansi namakhambi zithengisa. Uma bethengisa, why bangakhelwa izinto nabo nendawo lapho bazothengisela khona ephucukile, bangahlali lokhuzeni? Sibakhele iy'ndawo kuthiwa kukhona into okuthiwa ama-chemist yabelungu, kube khona amakhemisi abantu abamnyama. Ngoba nabo balapha abantu. Why kithina? Ngoba kodokotela bethu laba abamnyama esibaziyo abaselaphayo, mase siphethe siwuhulumeni, asibakhulumeli, sibona nje kuyafana nje. Sesithathe ilokhuzana indlela yabelungu, sesiyenze yethu. Sifuna ukuthi uma inyanga iphuma iyokha imithi, igxobe, ilungise, elapha thina ngayo, singesabi futhi ukuthatha lowo muthi, ngoba kukhona abanye ofika ohamba ebusuku kuphela uma ufuna imithi, ngoba kafuna ukubona, ngoba kaphethe lowo muthi kadokotela, kodwa iyalapha nalethu. And ama-policies ethu ame lapho, ngamanye amagama iy'nqubomgomo zethu, noma kumnyama noma kubomvu, sifuna obaba noma nababhulayo banikezwe ithuba eligcwele Jesu, bangahlekwa, bangabukelwa phansi, bahlonishwe. Baningi kabi asebevusa abantu, abantu sebehambile, bathathe yethu bese beyigaya ngale, bayenze ixoyiseke kakhulu, bayifake entweni esingazi ukuthi yini. Isifika la kuthina athi wabelungu lo bawukhela. Bekuhlangane nomunye udokotela omnyama ophuma eLondon, wakhulela ngapha okwakusuke khona iy'gqila kakhulu. Wathi kimi, yonke le mithi oyibona la iyakhuluma, iyalapha. Abelungu ukuthi bona bayayithatha bayigaye, ebese bethi lo muthi sengathi waqhamuka, waqhamukela ey'ngilozini, wakhiwa zingilozi, kanti wakhiwe khona la. In any case, into esiyisho sithi asikahlehli ezintweni esizishoyo sokuthi inkululeko izosho ukuthini kithina na. Ingakho ngijabula nje namhlanje ukuthi abalaphi bemvelo banathi. Senza into ebaluleke kabi ukuthi kube khona ukuhlangana, sibumbane, sithuthukise izinto zethu ezazithina. Ingakho nje sijabula masibona abefundisi abamnyama bekanye nenyanga, ngoba kukuhlukana lapho, asixabene. Bayaphilisa lapho abefundisi, bayathandazela, bayaphilisa lapho, sonke simnyama. Yini ke yenza ukuthi sehlukane? Enye into okufanele basiyeke ukuthi uma usendaweni whether inyanga noma ubani noma political ubusubona ukuthi mina ngingcono kunabo bonke abantu. Siyafana sonke, iy'nyawo zimbili, amehlo mabili, amakhala mabili, neminwe, ngaphandle kuba uthe ukuthi xoxo iwu-5 5, ngaphandle kwakhona oyimilele nje ngoba wawufuna na kuzoba khona ukuncika eduze nenyawo. In other words, ngizama ukuthi lokho kwenzeka namhlanje kimina akube isifungo nento ebonakalayo ukuthi hey, indlu emnyama iyahlangana manje, siyezwana. Asingabukelani phansi ngoba nalo ngisho uhlala nalo lunomphefumulo elawuphila. Ngamanye amagama, uma umuntu uhlangana nohlanga luphukudla ulunge, mthathe njengomuntu nayi njengesilwane. Abacindezeli bethu babulala abantu bethu abaningi because babethi sithenga ngenkathi ukuthenga igqila, bakuthenge kube into yabo njengesicathulo, wenza umathanda, uma efuna ukubulala kubulala. Akekho umuntu ozothi kusasa umbulaleleni umuntu. Ngamanye amagama, lento esiyihlangene ngayo namhlanje ufuna sazi kahle ukuthi isho lukhulu. Asingasho ukuthi ngoba abelungu baye ba basixhopha nje sangabona bathatha amavoti ethu ngoba bephethe lezi zinto, noma ke sazi ukuthi basirobha, sinobuqiniso. Asazi kahle ukuthi into ethu esiyenza manje, silwa impi yokugcina ephethwe umkhonto wesizwe kumuntu omnyama, kufanele abuyele endaweni yakhe. Akufanele sithi sibaningi sibangaka, sithi sifundile sibangaka, uma indoni ngaze ngathi indoni, abazindoni bazothi awusimnandi kangaka. Akufanele sizinikezele thina at this time ukuthi umcebo wase-South Africa wabelungu babethathe kuba ngoba umcebo wethu. Yini singayikhulumi leyo ndaba ukuthi why thina nje emnyama singenawo amasima ezithabathaba kodwa belungu banayo? Asilwe nabo, sibuza umbuzo nje oclear. Ngisho uNkulunkulu angakuphasisa 100% uma lo mbuzo ubuzeleni. Buza umbuzo wangempela. Ngamanye amagama, asingasho ukuthi lo mcebo wabelungu bafika nawo, bafika bephethe nemithwalo, abazange. Into efuna ukuxoxa, into ke engathi asiyiboni kahle uma sike sawina, ngoba manje sathola igatsha lokubambelela lokuthi okhethweni uma nibaningi inina eniyeniphathe. Yithi-ke laba manje kufanele siqhwakele lapho ebese sithi aha, umhlaba wethu. Athi umuntu nonomhlaba wami lokuthi wawufika uthwele ngani la? Sibabuza impela, wawuthwele ngayiphi inqondo? Kwaphela yithi esasihlezi la, angithi naqala izimpi, kwala izimpi, bafa abantu abaningi. Uyazi ukuthi baphethe ngisho umcebo lo osolwandle. Uma kulolu lwandle kuyilo lokuthiwa lase-South Africa, into elapha yaphansi eyethu, kufanele siyabe kabusha, hayi ukuthi sobancintsha. Asifuni kube khona umuntu ozolamba fele la, no, sokunika nje ukudla, kodwa hayi bathatha ukudla la. Bakuthumele kwaba kubo bayodla basuthe, thina sibe silambile. Akufanele sikuvumele lokho, sindle emnyama. Sikuvumelelana. Ilula-ke manje into yokwenza ngoba baze kwafika lapho kuthiwa sikhululekile khona, lapho kuthiwa na sesi nathi sesiyaliphatha izwe ngebhadi laseliphathwa abantu engafuni ukubabiza ngamanye amagama ngoba amagama ethu athanda ukuhlaba. Kodwa baliphethe abantu bakithi, kodwa baliphathela belungu. Uyabona nje ephalamende, ngoba nangu ubaba labasephalamende lo la emva kwabo. Phela ukuba sephalamende kukhonala lokho kwakuthi udume sikwazi wena umuntu wasephalamende. Bebexoxa udaba lwemali, into engafanele nokuxoxwa nje ukuthi xoxwe yaxoxwa, kwaze kwaxabana mlungu, kwaxabana muntu, abahlangene abasezwani manje bebanga imali ngoba imali into enkulu. Kuthiwa nje leli qembu eliphethe labamhlophe selithatha isinqumo sokuthi lizolishiya leli qembu elimnyama bekade benalo, kubangwa le mali, kubangwa le mali. Ngenhlanhla bese kukhona uMkhonto weSizwe oshaye phansi wathi ngeke, ngeke impela kuphushula imali ngendlela enje. Uyabona nje bengebaningi kodwa sesiyawenza umehluko. Awubheke uma singase sihlangane sonke. Ngike ngathandaza ngelinye ilanga ngicela ukuthi ngemzukwane kufika ukhetho oluzwayo, sengathi bonke abantu bangavumelana ukuthi nabanama-political party nayo yonke into, ukuthi nje once in the history esivote sonke. Emva kwalokho umuntu kwesengayibuyela ephathini yakhe, sesilithathile izwe, ngoba kubalulekile ukuthi silithathe. Lokhu kwesikwenza manje esihlangana ngakho kubonisa ngokusobala ukuthi ikusasa lethu seliseduze. Ningayeki-ke ukuba kubiza abantu ukuthi sondelane emkhontweni wesizwe, ngoba kuyikhambi lokuqala lokugcina. Ngale kwalokho sesiyohlupheka unomphelo, unomphelo, unomphelo. Yithi yithi asi-organizeni, ngamanye amagama sisondeze abantu ngala. Ongafuni ukujoyina umkhonto akukho icala, kodwa akavotele umkhonto kuze sibuyise izwe lethu. Ngiyajabula nje ngoba silitholile ithuba kanje, anginabe ngisaqhuba kakhulu ngoba ilanga nali seliyashona. Ngijabulela ukuthi indlu emnyama iyakhula ekuboneni ukuthi kufanele silithathe izwe lethu. Ngifuna ke thina sesila siyenze okuphambene. Ngingathi uma ngila ngicabanga ukuthi mina ngihlakaniphe kakhulu, ngifuna kube yimina engenza lokhuya. Singabangi iy'khundla kungekho sizathu, esikhundleni sokubanga ukubusa nababesicindezele. Sichitha isikhathi esikhulu sikhuluma, siphuza, sigogosa, ubani bani akalunganga, ubani bani silima. No, akusilima la. Ngisho laba laba bakuthiwa bayahlala, kufanele bayovota. Ngeke ukuthi ngoba uvoti lohlanya elincane, sifuna lonke ivoti lasithole sigcwale sithi swi. Siyeke ukuthi sesihlangene kanje ebese siqala ukuba sibe nezinto phakathi kwethu, ngoba kwenza lokho abantu. Omunye abona lesi sikhundla sifanele mina, simfanele usibani bani, useyeka udaba esihamba ngalo. Uyabona ke abalaphi bendabuko Nezangoma, kubalulekile ukuthi esizokwenza manje kube yinto eyisibonelo sokuthi indlu emnyama ihlangene. Sazi ukuthi akekho ozoma eceleni ukuthi mina hayi ngeke ngenze lutho. Ivoti lomuntu oyedwa ngokomthetho wanamhlanje ivoti elibaluleke kakhulu lingene kwamaningi. Kukhona abantu kule minyaka edlule ebese bengasavoti ngisho ukuvota, bebedubile. Ukuzibulala kakhulu ke lokho, esikhundleni sokuba si-organize ukuthi asiqoqe sibe ndawonye ukuze sikwazi ukulibusa izwe lethu. Ngifuna ukubonga kakhulu ke bakwethu, ngibonge amakhosi, ngibonge izangoma, ngibonge inyanga, ngibonge wonke umuntu, bese ngibonga lo mfana uKhehlelezi. Khehlelezi insizwa nje phakathi kwezinsizwa, kodwa ukhuthele, uyasebenza futhi uyakhuluma futhi akabanaka abamgxekayo. Vele uzokunakelana umuntu ekugxeka, ngoba ke umuntu okunaka into ogxekayo kusho ukuthi lo muntu umbona ukuthi welele. Ngesinye isikhathi ngangitshela omunye umuntu nje sibange enye into ethile ngeke ngisho ukuthi yayisho ukuthini, ngathi uyabona uma kusho ukuthi ukufunda kukwenza ube nje kungcono njengoba ngiyanga esikoleni mina ngijabulela kabi ngoba angifancengi mlungu, angincengi professor, angincengi ba. Ngaso sonke isikhathi kufanele umhloniphe umuntu, umdeleli. Abanye uyathi esenhlanganweni nomunye baxabane, afise ukuthi uyamxosha, amxoshe, unciphisa i-membership, akaboni. Uyabona uma ulwa impi njengoba silwa impi nje, awukwazi ukunciphisa ibandla lakholwa ngalo. Kusho ukuthi ubonakalisa ukuthi inhlakanipho yakho ibheke phansi, ikhanda libheke phansi, ucabanga ngenye indlela wena. Thina siyale, wena ungena emgodini. Akukho ukuthi ngoba mhlawumbe anizwani usumzonda umuntu uzimpela ukubuyela enyangeni, ngoba phela zikhona okuthiwa angazi noma iqiniso yini, khona bathi uma uye khona enyangeni uthi lo kufuneke ngimsuse, unciphisa impi yakho. Akufanele ukuthi uma sisemkhontweni wesizwe ebese sizwa amahemhemu ukuthi kuyaxatshana ngala, kubanga imali la, kubanga ikhundla la, kanti sajoyinela ukubanga imali neyikhundla ngoba sijoyinele ukukhulula indlu emnyama. Yini esixaka kuba siqhube? Uma umbona ukuthi uyakuhlupha lo eduze kwakho, usuke uyohlala ngale, hlukane nje naye, ukunoma lokhu umlandele kuphela umkhokhobele nasebusuku, funa ukubona ukuthi ulalaphi. Nenze njalo phela ngesinye isikhathi. Bonga kakhulu bandla. Namhlanje semukela amalungu Umkhonto weSizwe Party aphuma endaweni ebaluleke kakhulu phakathi kwabantu bakithi, abalaphi abakhulu. Siyanibonga, siyanemukela, seninathi manje, sesizoba sonke. Ake nisize nifune nabanye, nazi nje ukuthi elamanqamu kulolu khetho elizayo, elamanqamu siyalithatha izwe. Ngifuna unibonga nonke-ke, ngiyazi ukuthi nihlalile ilanga lonke kodwa kube kuhle sahlangana. Ngifuna ukucela-ke ukuthi kungabi lokho okokuqala okokugcina. Ukhehlelezi ngifuna abuye nabangaphezu kwalaba kusasa. Nabanye abalethe nabanye abalethe, letha noma munye umuntu ungenxeni noma babili noma bathathu noma bayimiliyoni, letha usiza isizwe simnyama. Akekho uyosiza, siyosiza thina. Ngibonga kakhulu ke kubo bonke abakhona la. Oh, ngingaliyeke liphuzu elibalekile. Musani ukubanga senisemhlangano seningaphakathi enhlanganweni. Abantu babanga bafuna ukunqamulana amakhanda. Kwenzelwani lokho? Ngoba phela senzela unqoba izitha zethu ukuze isizukulwane sethu sikhule. Yini abantu uthola ukuthi abasazondani webabo? Sekufanele ngathi manje sibaqhathile. Siyezwana. Ayikho futhi indaba exoxwa ingapheli. Abantu abaxoxa indaba ongapheli okwazi ukuthi uchuku lodwa lo. Awukwazi ukuthi kulesi sihlangene siba ngaka singakwazi ukuphuma nekhambi solution. Ngelinye ilanga soyixoxa ukuthi abantu abanjalo basuke benjani. Ngoba sesinesikhashana sikhona emhlabeni siyazi. Kodwa ke ngoba yithi ngibona ukuthi yonke into sizokwazi ukuthi sizophinde ngale uma sinokuhlakanipha kwethu sikwenze okwamanje ukuthatha umbuso wethu besezandleni zethu. Iyona nto esemqoka leyo. Awu ukuba bengizenzela bengingathi wonke umuntu la uzofana nengilozi after this. Fana nengilozi. Umshene wami, umshene wami, umshene wami, umshene wami, umshene wami, we baba. Umshene wami, umshene wami, umshene wami, umshene wami, umshene wami, we baba. Umshene wami, umshene wami, umshene wami, umshene wami, umshene wami, we baba. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami. Umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami ngubaba. Awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami ngubaba. Hayi wena bambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami ngubaba. Hayi wena mbuso bambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami ngubaba. Awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Awulethu umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Hayi wena bambezela umshini wami, umshini wami, umshini Wami baba. Hayi wena usumbambezela umshini wami, umshini wami, umshini wami webaba. Siyabonga bakwethu, siyabonga. Uhamba kuhle. Xolise kancane bakwethu. Ngicela ukuthi lo sisi wami lo mama akathi ngikwenza amazambala ngoba unomlando ongemnandi. Uye wafika enye sekuthele abantu abaningi mhlawumbe abamazi ngoba iningi lethu ngesinye isikhathi sesingazeli. Njena nje akakathi nje ukuzwakalisa into emenza ukuthi akhale ngoba uye ukuhlupheka ukubonile. Awukancane nje ngomfake ifasifasi. Sanibonani ngaphakathi. UMary Jane Jabane mina. Sisikade la lokuhlabela. Indajabane. Hey. Ngimele ngezwa bathi babuzuma ukhona la. Ngisebenza la ehome yogogo. Sengimdala manje 55 years ngabo sengipension. And ubhuti wami uLinda yilaba abaye nobabuzuma ku-exile le u-G5. Ne? So ubhuti wami wathi mayelo betrainer betrainer enabo Solomon Mahlangu. Babethi lokhu etshala amabhongo ubhuti wami wayekhona la naye. I-ANC iyakwazi lokho. And after lokhu ubhuti wami bathi mana bamba ubhola itsotsobe amabhunu lapha e-Elethu. Athi angijudge ma the time u-ANC bebe-underground beyi-future leader. Okay. After lokho uLinda lwasekhaya amabhunu sethola ubhola itsotsobe wayokumba ubhuti wami la eshawela kaMabuza. But ubhuti wami utrainiwe from an exile eTanzania. Ubhuti wami wabulala amabhunu. Ephepheni bebethi ayi-3 kanti ubulala amabhunu ayi-12. Amabhunu adubula umntwana wo-9 years ekhanda walapho kaMabuza. After lokho ubhuti wami wazishaya nge-hand grenade wazibulala kakhulu wathika khona ukuthi afihle i-secret ye-ANC. Yes. After lokho amathambo kabhuti wami ukuthi izidumo zange sasithola abazali bami besaphila. After lokho baba baqala ukugula bagula. Ngaba phezulu sithi sifuna ukuthi ubhuti okay ithambo lakhe lilungile. Azange sayithola i-answer until mina Makuvula i-TRC, ngagijima ku-TRC lapha eRegina Mundi. Sengivumela abazali bami right now ngenxa kamfowethu and wami ubhuti akafelanga ku-exile, ufele la eRegina Mundi. Sicela ithambo lakho sibeke ilitshe. Ngayila impi ku-TRC until size sihambe ukuthi ubhuti ungcwatshwe la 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 e-Evalon. Umama bebesaphila leso sikhathi, wathi okay, amathambo ayo-exile. I-ANC, okay, bezothi ubhuti wami utholakele. Beza-ke ngobuningi babo bazonceda ekhaya, vele besingenamali, bengenalutho ekhaya. Okay, wa-exile ubhuti wami, wangcwatshwa. Basithembisa boSiphiwe Nyanda, bashiya amakhadi, bashiya yonke into, because uSiphiwe Nyanda wayekhuluma nakabhuti wami lo namhlanje ungakhona ukuthi asincede ekhaya. From lapho basipha amakhadi, bafonela every time, ngathi sengiyabadina. Bathi semithingini kuphi kuphi. Ngihambile i-Thuli House, ngihambile angazidala before ye-2007. Sengizemdala namhlanje, yazi angina bangipromisa left and right, left and right. Okubuhlungu, sengingcwabe yonke ifamily yami, basho lonke vilazibona sekhaya bengimngcwaba ngoDisemba, sengiselengiwa. Into esiyicelela u-ANC again, because ngeyi-6 kaJanuwari ngokuyizikhumbuzo sasihlovu ngokubhuta kokubanyiro laphaya, bathi sabatshela abantwana, bathi okay, sikenana sikhumbula usihlobo ngabobhutweni. Bathi asikwazi ukuthi sivalele ngaphandle uba uLinda he was a hero. Ngathi is a hero, umuntu esingena sisokola la ekhaya waningathi ufe inja vele usebenzile wofa nge-6 ANC namhlanje ngizosihlala. Bathi hayi mama, ibuhlungu lento tshela, sizolungisela zolungisa. Wathi umntanami okay, ngoba sininzi ipolisi ugena abazali nomfazi nomntwana abantwana bakhe. Ushone emncane, engenamfazi, engenabantwana. Okay, umama biza mina, bampa 27,000, bampa 27. Bathi banake problem, bathi sisazobuya ilo mali. Umama makhulu abenganto osebenzayo, sithi bathi bazobuya bazosilungisela. Bathi ipholisa yenzile. Right now mthithi sicela basiphe ilegacy kaLinda Jabane efemini, ukuthi ikhona ukuthi isiza abantwana nabantu baselokishini abangasebenzi, sithola i-fund, ngoba right now isibongo sasekhaya siyakhala, sigcwele yonke indawo. Linda Jabane wafela Linda Jabane 2019, akho ne-transfer. So ngisacela babuze ithembe lamseni, babuze lapho uyamazi ubhuti uyayazi imisebenzi yakhe. I-ANC mina ingifelile, sengajoyina i-university but angizange ngingene.